Silana ke Peter Mukaba la khona nginomdlalo khona omkhulu lapho kutholene khona phezulu i-fridge ne-flask. Njengoba nje ubona lapha kutholene phezulu i-fridge ne-flask. I-half time nje manje lana e-studio we have our analyst Sid Keno ozosho ukuthi yena ke uhamba naziphi awubingelele emakhaya. Ngibingelele kubo bonke abantu emakhaya basibukele njengamanje ngiyabingelela. Lo ngumlandeli we-fridge. Uhamba ne-fridge. Hamba ne-fridge. I-fridge ezawina. Angisho ngithi i-fridge siwinile. Kanjani? Ngoba i-fridge ayikwazi ukwehluleka kwi-flask. I-flask uma ingene efridgini, i-flask uma uyiphethe ayishisi ngaphandle kodwa inento eshisayo ngaphakathi. Ukushisa kwe-flask akukho ngaphandle kungaphakathi. So uma uthatha i-flask uyifake efridgini, ukushisa kwayo ngeke uyi-affecte ngoba kungaphakathi akukho ngaphandle. If bekwazi ukushisa kwe-flask kungaphakathi, bekuzo-affecta nomuntu oyibambayo ngaphandle uma ishisa ngaphandle. Kodwa ayiyashisa ngaphandle ungayibambi la. That means uma ingashisi ngaphandle ukwazi ukuyibamba ishisa ngaphakathi. Ngisho usuyifake efridgini ayizukwazi ukushisa. Kodwa futhi ke nayo i-flask ukubanda okwi-fridge akuyi-affect i-flask ngoba i-flask iya defender vele ukubanda okungaphandle ukuthi kungangeni ngaphakathi. That's why ikwazi ukugcina into engaphakathi ishisa. Ngoba ayikho connected ndawo kwi-power ayikho connected. Kodwa i-defender ukubanda kwama surroundings. Kusho nje i-defense ye-flask i-solid. Sekubonakala ukuthi i-flask ayikwazi uku-attack ya-defender kuphela ngoba igade into engena ngaphakathi. I-strategy se-fridge kahle sedlalayo i-fridge ya-attack. Ya-attack. Ya-attack and i-defender ngoku-attack. Yabo okuyisona i-strategy eseyiswa amateam amakhulu. Singasho sithi i-Barcelona yes. Iya-attack i-fridge because izama ukupenetrate i-defense noma backline we-flask. Izama ukupenetrate and iyona into ejulukisayo njengoba ubona ijuluka i-fridge izama ukupenetrate and i-solid ilokho defense. Singatsho mhlambe sithi ukujuluka kwe-flask ukujuluka kwe-fridge mhlambe ungenzeka ukuthi i-flask abijuluka ngoba uma ubuka kahle i-fridge ayikho into eyidefendayo kakhulu ngoba ayizwa ukushisa kwe-flask okungaphakathi ngoba vele i-flask ngaphandle ayishisi. So ngingasho ngithi i-fridge liyasihambela. No angivumi mina ngihamba ne-flask and ngizokutshela ukuthi i-flask iyona yenza le game ishisa. Okay. Number 1 i-fridge ishisa ngaphandle ayishisi ngaphakathi. Yabo. Number 2 i-fridge i-weak because ine advantage ukuthi home game le. Home ground ifikile i-flask idlala i-away. Yabo. And i-flask incane yabo i-team encane. Kodwa it is more powerful than i-fridge because i-flask ayiconnectwe ndawo. Ngamanye amazwi ayinayo i-support. Ayinawo ama-fans ezenawo kwi-game i-away. I-fridge ine-support. Inama-fans la idlala i-home ground i-connected to i-power. And ine-advantage yalokho. Bekuzoba fair ukube i-flask bidlala ibiqhathwe ne-cooler box. I-fridge asilipasiseni bafowethu. Liyawina kule game. Singasho nje sithi u-3-0. Sibe safe nje sithi u-3-0. Kodwa i-weak because i-fridge yafa if ufaka into eshisayo phakathi. Singasho sithi siyivalela ukuthi i-fridge lino 4 manje. 1. Asazi ababukele kanjani. Ngiyacabanga ukuthi ababukeli bazoyibona nabo lento siyinikele ezandeni zabo kodwa singayishiya sithi u4-1. Futhi wena mawuthi u4-1 usho ukuthi amanzi akwi-flask aseyabanda manje. Amanzi akwi-flask ngathi kade abanda. Ayijuluka i-fridge. Ayijuluka i-fridge. Omhlambi kade abanda amanzi akwi-flask. Kade abanda. So kuthela ngawo ke makuphela umdlalo siwateste ngobuso bakho sibone ukuthi ke ngabe ayabanda ngempela na. Ngoba kade ngivele mina ngingasefridgini vese ayabanda amanzi ningangithela ngawo siqhubeleke siphambili sibone ukuthi amesenjani. Nayi gospel meets comedy outreach so besikhona ke lapha eLamont Saturday 7 May 12 PM ngeno mahala. Siyaphuma ke iscore ukuthi yini ke ewinile fridge ne-flask. Siyayithela ke insizwa e-stage
kubonakala ukuthi amanzi akwi-flask ayashisa noma ayabanda. Ngiyacabanga ukuthi into yosenza kubonakale ukuthi yiphi ewinile ngawo lamanzi. So ukulindele na ukuthi uthele ngalamanzi. Ngikulindele ngoba ifridge ngihamba nayo. Masusha kuzothini? Angeke ngikwazi ukushiswa amanzi abandayo. Hayi kozwakala ke Saturday 7 May iyaphuma ke imphumela kuyabonakala ke iyasha indoda noma wenze kanjani. Lamontville Community Hall ngo 12 PM 7 May. Sobe sinendumiso, sobe sine comedy, kuzobe sibuya kakhulu. Ake sisho sonke ke sithi nje shit.